yawazi umshado wasekhasi isho kanje leso sikhathi umkhonyana azange eze for ukupractice kwe-step umakoti ukwate uyanya lokambeka nje angeke wawubhizi ashaya nesitela sakhe athi sobhala umkhonyana akazi kwenziwayo kunomalomola kade hayi abantwana bethu mara akazalani namuntu la endlini u-antefni wenzani kulokola uphethe isaladi uzodoreta ngesaladi uyibambe kanje othi akashadanga yena athi umshado unzima ushadephi kunomalume oyi-1 ojayivayo akavalanga iziphi